Mfethu anginayo lights mfethu agcina uthenga ama lights mfethu mina store mfethu manje mfethu empilweni yakho nje mfethu vele mfethu ukuphuza lento oyenzayo mfethu uyaphuza nje empilweni yakho mfethu ushaya utshwala mfethu ya mfethu konke futhi mfethu uzopha mfethu utshwala mfethu lamlimaza umuntu la ngaphansi sifubeni mfethu uzofa amapapa akho mfethu azohlakazeka mfethu yezwa uzofa mfethu yezwa uzofa singicopha mfethu uhlukane nejini mfethu yezwa kuba uzofa lento le mfethu ayivumelekile mfethu ngisho Nigeria mfethu Nigeria mfethu abasiphuza mfethu utshwala mfethu Nigeria mfethu bayakudala lento mfethu uRamaphosa wayivala mfethu wayivala mfethu yonke lento le mfethu isasebenzi mfethu ngicela mfethu uhlukane lento yenza mfethu uzogula mfethu uzogula good boy mfethu nawe uyabhema mfethu ayangibhemi mfethu yekubhema mfethu yabo yathi mfethu njengoba ulibuqhubeka ubhema uzoba nekhetha mfethu ngoba ugwayi mfethu ubulala isifuba mfethu umzali wakho mfethu unikele imali mfethu ukuthi hamba uthenga uyeast uzezobhaka ujeqe mfethu into yenzayo uyabhema mfethu manje umcabanga umzali wakho uzofila kanjani umzali wakho uthengela amakipkip ojaparu mfethu ukuthi ugqoke yabo uthi ubulala ikusasa lakho mfethu lahla lento mfethu ngiyakuzwa bhuda mfethu kodwa vele ngiyabhuda mfethu noma nje singakufundile ukubhema bo mfethu into engifuna mfethu ngikushisa lela dama bo ngingafuna ukushisa lela dama mfethu ngishisa lela dama correct ayizobona bhuda go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck, it's not your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bub, look my mfethu ona lights lento le mfethu ayivumelekile bese ngisho nathi nokuza bese Egypt